For me, it's always being humble, always know where you come from. Don't Kanti lona ke ebeka ngumdlali weqembu le-Kaizer Chiefs, uNjabulo Blom, njengamanje oseka dlalela laphana ke iqembu i-St Louis City, iqembu ke edlala ke kwi-MLS, Major League Soccer, lapha yena ke e-USA. UBlom ke uthi ke okokuqala ke empilweni kumele ke uthi ke uzithobe ngasonke ke isikhathi, aphinde ke futhi athi ke yena ke uBlom ungakhohlwa ke lapho uphuma khona, ukhumbule ke abantu abaye bakusiza bakwenza waba ke yilento le oyiyo ke namhlanje. Aphinde ke futhi athi yena ke uBlom lana ke ngasonke isikhathi ke uqhubeke ke ngokuyikhandla noma ngabe ke isimo ke singavumi, ngoba vele akekho umuntu oshilo wathi ke empilweni to keep on pushing even when it's tough, because no one said it was going to be easy.